So noma ngasho nje ngiba umsindo ayizwa le noma ngasho ngenzani yeah mangingenazi izenzo ekhombisa ukuthi ngiyathanda noma ngasho ngithi ngiyathanda but ngiyinsindo njani ngiba umsindo ngibanga nozalwa awuyimeje nje nawe njoba uyikholwa nje kunjani uyinsimbe bangumsindo noma vele uthando lukhona Nikhona abazalwane okay John chapter 3 verse 16 vale luthando luyizelo so akekho umuntu ekufanele ngakula angenazo izenzo zokuNkulunkulu ngoba uyinsimbe enqenqezayo ngoNkulunkulu uma uthi uyamthanda but izenzo zingekho ayizwa la akusho mina phela ngikabi kusho iBhayibheli awukwazi ukuthi uyamthanda umuntu omthandayo mina amakholwa wenza izenzo ngento eyishona so masithi siyamthanda noNkulunkulu fast kubonakala ngezenzo kubonakala kanjani kubonakala ezikhombisayo ukuthi siyamthanda uNkulunkulu maye bayamthanda uNkulunkulu nithathe down ngineluvo wangibeka lalela ngoba uNkulunkulu wenza so because of uthando uNkulunkulu anayo uthini ke iBhayibheli qoba waze wanikela ngendodana so uthando likhosa ukuthi wenze yayizwa abazalwane mawunothando sibona ngokwenza sibona abantu bazalwane abantu abanothando kaNkulunkulu asibaboni ngokukhuluma sibona ngokwenza yithi makhelwane yithi makhi mawunothando kaNkulunkulu sibona ngokwenza sibona ngokwenza ithi phela uNkulunkulu wathanda izwe kangaka because ngenxa yokuthi unothando ithi iBhayibheli waze wenza njani waze wanikela ngendodana so lokunikela kwenziwa ukuthi uyamthanda umhlaba ukuthi unothando analo ngathi yingakho waze wenza njani wanikela nikhona abazalwane masithi siyamthanda uNkulunkulu sibona ngokwenza ukuthi lo mzalwane uyamthanda uNkulunkulu lo kwenza njani yamthanda nempisi sibona la ukuthi awuyempisi wena iqolo uyabenda ayisiyo yona yini bazalwane igqokile yona kodwa ayisiyo yini lena isho kakhulu yini lena isho kakhulu phela yini lena ilalisile nje kade imvu iphume yonke
Nikhona. Nithi ngiyamthanda uNkulunkulu. Yisho njalo ukuthi ngiyamthanda uNkulunkulu. Nezenzo zami mazisho njalo ukuthi ziyamthanda uNkulunkulu. Ukwenza kwakho awukhombi ukuthi uyamthanda uNkulunkulu. Ukwenza kwakho akusho ukuthi ngiyamthanda uNkulunkulu. Akusho ukuthi thanda uNkulunkulu. Tufika kanye ngonyaka esontweni. Uyamthanda uNkulunkulu tufika kanye. Uyalumuza esontweni uyavakasha. Uyamthanda uNkulunkulu. Kodwa uvela kanye ngonyaka. Kanye ngonyaka uzojoyina nje. Ubhale register lethe Nyamalala. Nikhona. Izenzo. Noma ngenxa yokuthi ngiyamthanda sometimes nomzimba noma ungavumi but ngenxa yokuyothanda. Ngithola sengikhona ngihlanganyela nabangcwele zokhonza uNkulunkulu. Awubona woyini ukunothando ngiyamthanda ini. Nenza njani bazalwane? Ngiyamthanda uNkulunkulu. Yes, ngiyamthanda uNkulunkulu. Anginayo imali kodwa ngibonakala sengiphakathi kwabazalwane. Kwenza njani ngithanda ubani? Nikhona bazalwane. Nikhona makhona. Ngumthanda uNkulunkulu kusho izenzo zakho. Akusho wena. Lift up your voice and sing, sing Hosanna Yehovah to the highest. Hosanna. Lift up your voice. Lift up your voice. Hosanna.
lo nkulunkulu okhothwayo aqale edunyiswe yabantu abakhe. Yebo, kunezinye izinto esiy'gqoka njengedumiso engakathandanga. Uthi wofana Israeli azange sayibamba ngezandla iy'ndonga zaseJerikho. Ngithi iBhayibheli kwavele kwadunyiswa. Yakhonkozeka impi yaseJerikho, yangathi imkhonto ngaphambili kwahamba abadumisi. Uyayizwa le nto ekutshela yona? Kuneziphi mntana sekhaya eyifuna indumiso, athi usathane uyahlasela kuthole nje umdumiso. Umwelo ngaphezulu, umwelo uhleli ebukhosini, umwelo osemazulwini. Sana Chapter 1, verse 37.